Lo mjaho walonyaka ubuhambisana nokukhumbula lo mholo wakhothama ngosuku lwanamhlanje ngonyaka 1967 kanti uza nje nenkantolo ephakeme yaseMgungundlovu kulonyaka ivule kabusha isigcawu sophenyo ngembangela yokushona kwakhe. Umndeni ukhumbula iqhaza lakhe ekulweni nohulumeni wobandlululo. Siyajabula kakhulu kuba impumelelo kwale walk nalomgijimo owenziwayo ukukhumbula iqhaza ubaba alidlala ekulweleni ezabalazela inkululeko yomuntu omnyama. Umndeni weneme ngokusavele enkantolo yaseMgungundlovu njengoba isigcawu sisahlabe ikhefu sizoqhubeka ngomfumfu. Uphenyo lokushona kababa lusemgqeni luzovulwa futhi ngo-October. Kodwa lokho sekwenzekile sekusiqinisekisile thina njengomndeni ukuthi ubaba akashayiswanga isitimela, ubaba wabulawa. Umnyango wezemidlalo kuzwelonke uthi uzonyusa imihlomulo kwabanqobile ngonyaka ozayo. Sizodlulisa udaba silidlulisele kuNgqongqoshe ubaba uGayton Mackenzie senyuse nje mhlawumbe nama-amounts lawa atholwa abagijimi. Ngonyaka ozayo lo mjaho uzohlanganisa iminyaka 10 wasungulwa.